Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for loving the support. I appreciate you. Uthando nesithembu. Sizoxhuma nge-previous seasons. La umsele ebuza khona umayeni ukuthi mangenzeka kube khona umntwana kodwa lo mntwana lowo ebengekho emzumbe okusho ukuthi umntwana osuka kwe-girlfriend or umuntu amthole ngaphandle angamshadile uyothini umayeni. Wathi kumayeni akame kancane ngaleyo ndaba yomntwana bekhulume ngalabantwana bakhona ukuthi bona banelisekile yini nge-father figure abanayo ngesikhathi abasithola nobaba wabo laba bakhona. Wayimboza-ke umayeni indaba yale ngane okwakuthiwa ikhona mangaphosisi season 3 or 4 ngoba saze sabala sathi hayibo uma wayesikazi into ekhona usho ukuthi lengane ikhulile asishiyeke le ngoba siyibonanga nangu u2.5 iwele likaSneh. U2.5 isidlaliswa kwegazi ngoba uSneh u5 kg ingayithathi serious. Nangu-ke okamakhwela usekhona umayeni lapha emcimbini umile wathi lo okuthiwa uzongena lana oyi-girlfriend indaba yakhe ayikho ifana nehlaya. Manje igazi sengiyabala ngibala ukuthi uthando nesithembu bashothe nini umakhwela ubesevele eyithwele ngoba kuvalwa la sesibona khona umseleke egona ingane. Umphakathi wasemzumbe ukwazile ukuhlebela thina la ku-social media ukuthi hey khona okhona unumber 5 onengane. Manje umphakathi wasemzumbe ubaziba kanjani omayeni mhlawumbe bayabasaba ababahlebeli bona ngoba omayeni abazi bazokwazi bazokwazi thina sesibuka ku-season 9 ukuthi sekukhona ingane. Into-ke ekhulunywa abantu ku-social media ukuthi umayeni wathi umakhwela uyihlaya kodwa nali ihlaya nengane. Sesijahile-ke u-season 9 sibone leyo ndaba ngoba into engayicaphuna la umsile ukuthi ukhulume nomayeni kuphela ngale ngane engaphandle. Angimbona ngeya kwamanye amakhosikazi ngaze ngayibuza ukuthi hayibo yindaba mhlambe kuyazeka ukuthi unkosikazi ozoba nezinto mhlambe ongekashesha ayirecieve kahle le ndaba yokuthi kube khona ingane engaphandle umayeni because uye kumayeni babonana ngesikhathi babonana ngaso wase wambuza ukuthi uzokwenza njani. Akawuphendulanga umayeni umbuzo wengane. Manje ngingane seyikhona sesifuna ukubona ukuthi kuzothiwani. Asazi-ke ngomangwabe nomakhumalo ngoba nabo bebengazi ngepregnancy ngokwe-TV show kodwa ingane seyikhona. Masiyibona futhi ingane sithi hayibo uSneh ingakho nathi sesiyikholwa indaba ngamakhwela noma sesingayikholwa. Esikulindele ukubona ku-season 9 ukuthi umayeni uzothini ngoba naye ingane isikhona. Naleli hlaya wayethi uyalihlehlisa nakho umakhwela ukhona. Umakhwela manje uyehle enyuke esiphakhe nengane. Ingane ifana noSneh okusho ukuthi eyamsele kungempela. U-season 9-ke sizothi kanje amanqampunqampu ukuze ufike sesulindele. Abanye babenokuthi hawu season 8 ababonanga nani ngifuna ukumfakela nje into ezincane ezizokwenza ukuthi siwulinde season 9 ngoba bona bayezwa size ngomayeni kwi-live video esho ukuthi akekho show ngesikhathi noma ngenyanga ukuthi nini kodwa ukushutha baphezu kwakho emzumbe ngoba sesibajwayele sesiyasibona masilunguze izithombeni ukuthi ho sekunjani. Into ebuyisidideke ukuthi i-briefing yabo ihamba kanjani ngoba njalo mabebuya mhlambe from season 6 kuya phezulu sebenento yokuthi asibonani. Siyibuza ukuthi hawu sekwenzeka kanjani ngoba phela before beshutha ishow bazohlala phansi bexoxa ukuthi sekunjalo noma sebekhululeke ngalendlela yokuthi i-TV abasenankinga ukuthi bavele beshuthe ngaphandle kwe-briefing because ukuba phambi kwecamera udinga ukuthi kube nendlela osuyitrainile ukuthi uzoba phambi kwecamera.
phambi kwekhamera, noma kungathiwa i-reality TV show, kodwa usuke u-prepared ukuthi ulaphayana nengxoxo enizokhuluma noma kuqalwa phela ama-fights, because lama-fights lawo eza nale drama, le drama le eza nama-views, ama-views lawo eza nemali, kodwa ngeke vele kuthiwa nje ashutheni. Manje sesimangala ukuthi yini isizini nesizini amakhosikazi afike sethi kade sagcinana, abakaze behlale phansi bebambe i-meeting yokushutha i-show, uyabo? Kodwa kasikho lapho, silana ekutheni isikhona-ke ingane, isifikile leyo ngadlala. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga, angiqedi. Bye bye.